Ayike i-background ingase ingavumi kodwa ngocela ungenzele nje into eyodwa usubscribe ulike i-page then ucommente wenze konke ongasukwenza. Nizongixolela ke ngoba kunomsindo, there are buses around here ahambisa ama-students so kunomsindo kakhulu la ngikhona kodwa ke ngicane ngixolele. Kodwa ke ngisabheka nje ngikhumbula ukuthi ayibo konje uma wayengivusa ngobani isikhathi imisebenzi yayiminingi and kwasiza lokho kodwa la ngithanda khona kuyasiza kakhulu ukuvuswa ekseni ukwenza konke ngesikhathi before uthatha uhambo oluthile. So ngiyangihula nje uma kukho konke lokho siyabakhumbula phela, ngiyamkhumbula umama khona engasekho ngithi awu Ntombi kaNxele ngisho lokho waba imento empilweni yami nasempilweni yefamily yonke, ube imento. Siyakubonga konke lokho walida with your leadership skills owawuphiwe wona-ke. Umzali nomzali uyaphiwa ama-leadership skills, so konke lokho umzali uyaye umcabange umkhumbule ujabule. Ukhumbule nangey'khathi wawushaywa ngazi ukuthi eyibo kwakungisiza ukuba ngishaywe ngoba uba ngishaywa mhlampe kwayokwenzeka u-1 2 3. So-ke uma sibheka lapha sikhuluma ngama-mentors, ama-mentors kule sikhathi namhlanje siyawathola kakhulu uma singena ku-YouTube nakwezinye iy'nhlaka ezikhona ze-social media. There are so many mentors. Kube khona ama-mentors futhi esihambayo siye kuwo senza ama-appointments or over the phone sikwazi ukuthi siwamithe. Kubalulekile ukuba ne-mentor in life, kubalulekile. So amanye ama-mentors nje esiwatholayo ku-YouTube ngiyambona nje uDr. Miles Monroe, the late one, may his soul rest in peace, uma ekhuluma about ama-7 principle of an eagle. Ukhozi siyazi ukuthi luyi-king of the birds, luyinkosi yey'nyoni. Aphinde akhulume-ke kodwa eceleni futhi about the king, ku-animal kingdom akhulume about the lion, ukuthi ibhubesi uma libona inyamazana alihlehli, no matter libona indlovu inkulu lona lincane kunendlovu kodwa liyaqhubeka. So in life-ke kubalulekile ukuba umuntu nomuntu ngikwenze konke lokho fanele bangikwenze emhlabeni. Kodwa-ke ngibheke kuma-mentors. Ukuba nama-mentors kuyasiza kakhulu because ngiyagayideka, yebo. Ngibuye ngibone umunye umama lapho uTheresa Velafoy uma ethi the success of your future is hidden in your daily routine. Ngenzani daily? Isikhathi sami ngingedwa, konke engikwenzayo ngenza kanjani? So ukuze ngibe successful ngineba ne-quiet time yami ngingakhuluma ngayo ku-video edlule. Kube khona John Maxwell. uJohn Maxwell khona la khuluma khona ukuthi if ukukhona isihlahla esikhulu ungathola imbazo usigence ka-5 1 2 3 4 5 usiyeke, phinde uqhubeke 1 2 3 4 5 usiyeke, ugcine usinqamlele leso sihlahla. So empilweni kunjalo, senza kancane kancane izinto sigcine siyofika lapho esifuna ukufika khona. That is part of life, right? Kube khona no-Jim Rohn, baningi hayi ngeke ngimshiye uVusithembe kwayo, a South African young guy uyi-mentor uVusithembe kwayo. So in life siyawadinga ama-mentors, nathi simentorisha abanye abantu, kodwa ulwazi siyolutholaphi? Siyoluthola ukuthi silalele kwamanye ama-mentor akhona ku-social media, umuntu ayikhethele yona because ayikhethele wona because there are so many. Ulalela i-mentor leyo, uye kweyakho i-mentor ozohlangana nayo, wenza appointment, nihlale phansi. So now you'll be able ukuthi umentorishe umuntu ngokuthi kuleso simo sekebhekene naso. So now you do have knowledge, and if you don't have knowledge ukuthi ungamphendula umthini, you share ukuthi okay, let me consult ubani ukuthi ngikwazi ukuba ngikwazi ukusiza this particular person. So emhlabeni we live like that. In fact, ama-leadership qualities akuthini. So we are all mentors, asikwenzeke ngendlela efanelekile. Mentorship ikuthina and leadership ikuthina wherever we are. Emakhaya sisemakhaya kuba silide la sikhona, noma ngiseduze komuntu kodwa not ngitshengisa ukumempowerisha, no, kodwa nje ngibe humbled ngendlela efanele ma umuntu edinga usizo oluthile. Ngiyabonga kakhulu ningixolele about i-background ekhona. So kusekuseni, so kiwa le nale, ama-students ajahile ukuthi ayokwenza akuzela, right? Nabasebenzi kanjalo, nabanye ngokuhlukana. Ngiyabonga.